Mbukela lapha ngasekhaya safika isibhukabhuka sentokazi ngiyakubingelela mbukela lapha ngasekhaya ubingelela Steteleki intokazi yakwaNdlovu phansi eMalimoti esigodini sendaba zegudu phela ngikubingelela bukhoma kwiSteteleki Media uhlelo ingonyuluka namhlanje sibhalelwe uNokwanda uthi Teteleka nami intokazi yakwaNdlovu siye phansi embumbulu odidini isigodi inkulu indaba idinga wena ukuthi uyixazulule okwakho ukuthi ungasayindawo unganyakazi uhambe nami siyoza ukuthi luthini lolu daba futhi lingalungiseka kanjani yisho kanye nami ke uthi asambe mbukeli sanibona njani njani siyaphila igama lami nguSteteleki ngakwaNdlovu sizocela ubabuvukane kunodaba oluthile lomthintayo olufise ngabe lingahlalelwa phansi ludingidwe ngoba kunezinye zezinsolo abekeka phezukwazo so sizophanda noma sizofisa ukwazi kabanzi ukuthi lokho kuyizinsolo ezikhona ziyiqiniso kangakanani ukuze akwazi ukuhlala phansi akhulume nengane yakhe noma akwazi ukuyiphendulela mina nginguSteteleki ngakwaNdlovu umsebenzi wami kuye kube yiwo lowo wokuhlalisa phansi abantu bekwazi ukudlula kuleyo nto esuke iyinkinga ngenani phelathi ngenani uzani bantu abanye kithi asifuthi asijayele ukwamukelwa kanjeni hayi asijayele ngani kusekhaya noma kuyizindlu zodaba wena mama hlala lapha uzonela sikuma uyena nasikabulela mkhulu ngqondo bani hamba ngale awufuni ukusuka kubantu abadala awufuni phumani ngemnyango wena mamveli uyahlala hlala ngizoxolisa abahlali-ke phansi oh hayi manini bahamba bona ngey'nyawo manini ngeke sibaphazamise lokho abakwaziyo yebo nawe uyaphuma manje-ke kuye siye sithi-ke masifika sicele ukuthi sicela kuhlalweni phansi kukhulunywe kuzwakala okuzwakalayo umuntu nomuntu ayiphendulele ngokwesayidi lakhe ukuze kungaze kufike ekuthenini mhlawumbe nibone senibona amaphoyisa makampela umfonele uvukane azobopha umuntu ngenxa yezinsolo abengayiphendulela zona yabo akukho kubi kangako noma sisuke singezile ukuzohlasela kodwa nje kusuke kuzokuhlala phansi kuboniswane kudlulwe kuleyo nkulumo ukuze ekugcineni kube nokuthula ngoba uma kukhona ubudlelwane nje kuubaba nengane noma ingane ithi baba kuye kungabi kuhle ukuthi sekuba khona izinto ezibaqhelelanisa njengamaphoyisa kanje so ingakho-ke ethe yena mayebona ukuthi nakho akutholayo wayesesethi iSteteleki ngicela ungisize ungibhekezele ke ngiyokhuluma nobaba siyohlala phansi siza ukuthi kuyikho yini kungenziwa kanjani ukuze sikwazi ukuya phambili sisuka nje eThekwini okay la ekhaya-ke kakhuzwayo yebo lo gogo lo uyena lo uyangivitorize mntana uvitorize mina ungakakhuzwayo yebo like umamkhizo wakakhuzwayo yebo la ekhaya bekushadele yena uma wakhe yes yebo so uma wakhe wathi ugula akagulanga futhi isikhathi eside kakhulu nje wase yafihlwa-ke ngoba nokufihlwe khona la ekhaya njengomakoti yebo usawumakoti namanje yebo okunye nokunye-ke engingakwazi nami ukuthi kwenzeka kanjani mhlampe yikona lokhu ugeli kagogo mhlampe azoxoxa yebo ikho-ke lokhu esize ngakho ngicela ukuthi ningayisabi le nto isukuyenzela ukuthi ngivikeleke nani nivikeleke ukuze kungabi bikho into ezothi
ngafika nabantu eningakwazi ukubabona ebusweni mhlambe banihlukumezile isuke ubufakazi bokuthi akekho umuntu ohlukumeze omunye kodwa kuhlalwe phansi kwakhulunywa ngoba phela kukhona ukuthi nithi niphuma la Kanti nami njengoba ngugogo yebo uhambe e-police station uyothi nje ngibopha ustate ubopha usitetelekho ngifike nabantu engingababoni bangihlukumeza so isuke iyenzela lokho ukuthi kube nobufakazi asho asheshe abalijaziswa phela ukuze kube nobufakazi bokuthi cha asimhlukumezanga wasamukela kahle futhi ugogo naye akasihlukumezanga masizedlalelwa inkinga zethu emgwaqeni kuba ukuthi bese kuthi ke wena nina ingane zami ike into eke yenzeka yebo okwakhe mayizokhuluma okunye yebo into eke yenzeka la ukuthi ene imali yamakalo ya ngikhohliwe mzukulu ba nokwanda uma kanokwanda yebo angiyazanga ukuthi ngagcina eyibhalisile izo wathi imnikeze 5 years okay angimaziyo noma uyiholile yini kanye washona noma kwenzekeni nokwanda ngicela ukubuza kuwena ngobisaphila le ndaba engikhulumayo eyokuqala impesheni yakhe yokuqala ngisho ukuthi wayihola noma washona engakayiholi uma washona seyihola impesheni yakhe yokuqala ngayiphuma bese se-admithiwe vele emshiyeni ikhadi lalikugogo gogojabu ngalithatha mina ngangidedile untando uma ukuthi akhumbula kahle bathi uma ngihambe ngiyothenga into zengane ngekhadi ngishiyele u-500 wayishilo wathi yena uzokwenzela izothi mayiphuma anike wena usizakale eyesibili impesheni yakhe iphuma weseshonile okay ngifuna uyalapho umngcwabo wakhe ngiyalapho mhlawumbe uyakhumbula ngelanga lomngcwabo kunengxabano la ngaphandle kuba indaba yekhadi kuvukana cha manje isikhathi mina eshonile umakoti akukho okunye ngangifocus ekona ngaphandle kokuthi afihlwe nanokuthi ngigade wena ukuthi mangabe uyakhumbula ukuthi ngathi phuthuma emfuleni noma ngabe kuthiwa balaba bahamba nabo bathi kulethe bazokumela kumele uhambe la ungaphuthumanga emfuleni ngangigade into ezifana nalezo okunye ngangazi futhi nangalelo langa ukuthi iphumile ke sisi ngangazi makabi nje mina ngikwazi kabili okay ke kusho ukuthi ke yaphuma angikwazi ukubala yeah kodwa ngake ngaba nayo ingxoxo yokuthi ene kwenzeka kanjani but waya phela emakhazeni yes wadla ukuthi ngibuza nje akekho umuntu engiqondene naye ukubuza yes angiyazi ukuthi iphume kangaki ke ofanele ashoke ilozayo ke yebo ukuthi iphume kangaki ke kodwa futhi mina ngangidideka ngoba isitifiketi sikhona ongangokuba ngesikhathi ngizwe indaba kaNokwanda ngikhulumile la ekhaya ngase ngiyasho ngathi into engididayo isitifiketi sokuthi sikhona kuzomela mangihola ke sambeni siye uyangidinga nebusweni sihambeni ke ngiye khona mina kamasingcwabisana yes ke ngiyoconfirm ukuthi kanjani yeah ngoba sikhona kanjani usabiziwe uye la iduzane kangithi nje ngithi uma mvela kamfonele amtshela ukuthi asheshe ngoba sibonga konaka ukuthi ene uNokwanda ube yingane ekhombisayo ukuthi iyazwelana nogogo iyazwelana futhi nobaba ukuthi ake kuziwe kuhlaliwe phansi utholakala isolation yalento eyenzekile ukuthi makusukwa la kuyiwa kuphi kwenzeka kanjani kuze ingazi ifike isiba kambi isifika kambi sizobosha ukuthi baba manje ngizokuthuma impela thatha baba kanyakazi ngiyathumana danke ukuze kufike kube kungabe sengathi kuyimpi ukuhlalwe phansi kulungiswe uphunywe nesixazululo esizoba right futhi kuwo wonke umuntu esizothokozisa yebo ngoba ekugcineni siyayisithi asiqikelele lento yokuthi abungamosheki ubudlelwane anabo nobaba ngoba ngelinye ilanga uyothi mefudinga ukwenza into athi ngicela ngiphe iphotocopy ye death certificate kamama
kudingeka umama. Uma wakhe izinto zikama wakhe noma i-photocopy ye-death certificate iyohleze eyidinga ngoba kwakuma wakhe. So noma futhi nje ukube nje wayicela wayivele ezoyithola ngoba incwadi kahle kahle esiza abadinga usizo. Yes. So uma esezogcina esenza mhlambe ngendlela enye ibizogcina ingasabi yinhle engasakwazi ukuthi mhla seyidinga engasakwazi ukubuyela emuva noma nokudinga nje khona isikhathi la sambe simdinga ubaba simdinga ugogo abuka inhliziyo kagogo athi ugogo bezongisiza la hlala lapho nokwanda ahlale lapho ubaba ngoba phela nokwanda ngahamba egcine nathi wegogo bengifisa ukwenza into ethize nethize ungangisiza yini la. Okay, sawubona butona. Ngiyaphila. Ngikhona igama lami ngiuSteteleko ngingwaKwaNdlovu Sibongo. Ngiyeke ngibe umuntu oye azohlalisa phansi abantu uma kunezinsolo noma kunenkinga ethile okhona oseyivezile ukuze kungaze kufike ezingeni lokuthi kumoshakala ubudlelwane obuphakathi kwakho nalowo muntu ngoba nakho esethatha iqathe elithile wena ungakaze ukuyiphendulele ngoba kwesinye isikhathi siye sibe nezinsolo esiyibeka kubantu noma esiyibeka ngabantu kanti into uzuyizwe kahle idinga ukuthi uyizwe ngomnikazi wayo ukunokubuyizwe ngelinye iside wena osukuyithathe ngalo. So unokwanda ke uthe uma ehlangana nenkinga engingayazi mina yena yaziyo othe mayeyithola waseyithuka wayesebona ukuthi kungcono angaye emaphoyiseni eyothi ngifuna ukuyovulela ubaba icala kodwa ngicela ungiphekezele iSteteleko ngiyohlala phansi nayo baba ngimbuza ukuthi baba kungabe kuyiqiniso yini lokhu esengikutholile mina. Yingakho ke namhlanje ubona lo muntu onalabo abantu abangeke beze benze lutho kumuntu kodwa basuke bephekezela mina ngoba njengoba ngihamba kule ndawo ngingazi umuntu ngingaziwa nje mangahlangana nomuntu angilwisi mina ngingowesifazane akekho umuntu ongangilwele noma uthi uphuma la kanti khona ugebhile ezoyigangela akulandele bese siyathwala thina icala kube laba nje abantu balayikayo ileyo nto nje engenzayo bhuti nanokuthi ke kusuke kuzofuna ukutholakala isisombululo so double thile esingeke futhi sibe inkinga lokho yanake kuye kulekelele kuphi kulekelele ekuthenini unawe ube nobufakazi bokuthi uthema ifika lo ntombazana baphuma ngisaphephile bangangithinta naye waphuma esaphephile ngangamthinta ngoba ngisengasuka mina ngoba mangayafika kubantu ngisengasuka mina ngiphuma la ngithi ubhuti ungishayile kanjani kungabonakalanga ebufakazini ukuthi ubhuti ungishayile. Ezinye zezinto ke isuke zenzela ukuthi le yanta yibe khonela lokho ukuthi qinisekisa ukuphepha kwakho kumuntu ongamazi oyimi qinisekisa ukuphepha kwami kumuntu ongamazi owena. Ngicabanga ukuthi ngichaze kahle. Nokwanda uzobeka udaba nokwanda ke uyozoyichazela udaba mina okwami ukuthi ngilalele bese sidlula kuleyo nto ngibuze leyo mbuzo sibe nesivumelwano esithile noma ucaciseleke naye ngendlela ethile bese siyakwazi ukuthi siza ukuthi kuyikho ngempela yini lokho akubekayo noma mhlawumbe inkinga ingakuyena. Beka nokwanda ukuze nisifikile. Alright. Kuthi angisekho sure ngedate kodwa emavikini adlule la nje iqala khona indaba. Okuningi ngize ngichaze because nangicathi bavukana uyazi. Emavikini adlulile ngihambile ngaye emaweleni ngihambela igrant kaAlwandi. Mengifika emaweleni okay senze nje izinto kusho ukuthi ngiqondane nosisi alright lo ngizobhalisa kena. Mesixoxa usisi obese ngena indaba ukuthi uma washona impesheni yakhe kodwa yaqhubeka yaphuma. Anginayo ishow noma namanje saphuma yini ngoba ngaba nokudideka ukuthi kanjani esencwatshiwe kodwa impesheni iphume. Kodwa ke into zakasasa ke kuthiwa ngazi masendlule o15 kanjani imali isuke vele isifakiwe ngaba nalokho ekhanda avele athi usizayo woza ngikubhekele. Angibhekele usisi ngeID number kama makuvela lapha ya ngithola ukuthi uma usahola. And uma washona ngo2021 August 14 mangaphosisi. Okay. Kodwa impesheni yakhe namanje saphuma 2025. Yes, njengoba u20 4 years nyaka kaFolo.
uma washona 2021. Usisi wangagcina mhlawumbe ngokuthi okay ngithi athi uyahola. Nganzelwa i-print out emaweleni bangikhombisa. Kwathiwa nakho kodwa ngeke sikwazi ukuthi sikunike. Uzoyithola i-print out mase usufika namaphoyisa. Yes. Ngathi mina ngicane ngisizeni ngoba manje angeke uze ukwazi ukuthi umuntu owudeceased athole ipension kahulumeni, impesheni yokukhubazeka. Because impesheni yamanje athi bayithola as disability. Because wekangayona egrant, ekangayona eqolo, ekangayona futhi yogugu, ngathi yo disability. Usisi mesho uthi impesheni yamawu permanent. Bezoyihola 5 years bese yavuselela. You permanent nje impesheni yakhe. Alright, bese ngiyabuza ngasizakala ngani? Athi umphathi wasemaweleni hamba uye police station yokwenza i-affidavit. Chaza i-affidavit ukuthi unokwanda ingane yakhe kanje uchaze nje. Ngachaza i-affidavit bangisiza futhi ngabuyela emaweleni. Amaweleni ngabanika i-affidavit ne-ID yami ba-attach konke ke base bangikhombisa bathi nakho namanje kodwa ngeke sikunike. Kubhaliwe nje ukuthi uma uhola ngoCapitec kubhaliwe ukuthi ukhuzwayo nje imali 2000 mangaphosisi kusukela ngo2021 nje ku2025. Ukunika kwakho ngithi phela ingoba wena uzobusuvula icala emaphoyiseni bese beyakunikeza ngo umphathi kuzoboshwa uba umphathi wasemaphoyiseni wangibuza ukuthi ngiyafuna yini uvula icala ngingakhona ukuthi mengihamba namaphoyisa ngifike ngikhombe la ekhaya ngathi yebo. Okay. Ngicathi ukuthi umuyizwe indlela abeke ngayo. Wabuye wacabanga ukuthi cha angiwayeka amaphoyisa angiye kusisi. Ke sizwe indaba. Ngoba manje kuningi vele engingakunderstand ukuthi kanjani mina ngazi ukuthi if ushona nje wenzelwa i-certificate sokushona ID yakhe yakhansela into enawe nje uthi unesikweleti esitolo ngolwazi la mhlambe ngazi ronke kuyaphela nje ngawe. Iphuma kanjani impesheni i-certificate sokushona sikhona lana ke emalini yokuguga ngoba phela leyo mali yokugula eguga mangishona manje angithi imali ake mangishona manje umhlaka ba mangishona ngomhla ka 20 imali yami awevele. Yes. I-right ekutheni iphupho. Yes, sukisizwe sirathi ukuthi ngapho ngingangcwatshwa ngiqede kushaya i-date ethetha ngithi la komhla ka 3-4. Yes. Bese kuthi kule nyanga ke esizothi 1-2-3 ngihole oyazi iphini yami uyahamba fika ihole imali iyona leyo ke engiyitholayo yokuthi vele ibisi konde fakiwe washona vele sikhona. Noma ngabe ipasa ngihola ngepasa anginayo ikhadi kodwa mayithatha i-ID yami isuke isazophuma noma ngabe isibhaliwe i-ID uthi cancel yona ikhanselekile isathi ngiyakumnikazi wayo. Yes. Ngenyanga elandelayo abasayitholi iba kanjani phela. Ngeke ngabona nakamakhelwane wami lapha eMlazi washona ugogo. Kwathiwa ugogo uzohola ngathi kanjani kwathi uzohola ngoba ushone ngaphambi komhla ka 15. Yes. Usezoyithola wayithola futhi naye kani. Iyona ke lengaki ke yami ke nami ekhulunywa wena ukuthi uyihola kanjani emva kwesikhathi eside kangaka esashona. Kuzeke ene ayihole kwenzekani lemuva ngoba nayi death certificate iyona le elibhudula yonke le ndaba. Ingakho bengithi ngizoze ngiye khona emakhazeni lapho awufunde yini le nayi yathile iyona kusiyo fanele ukuthi khona bathi kwakuyi-special ID lesi because siyazi ukuthi valid for 2 months. Shethi wayesenzela ukuthi mhlawumbe akwazi ukuthi ahole. Angazi.
zigcina ziba ney'nsolo ey'ningi lezi zinto zalolu daba olukanjena ngoba kugcina kuba nemibuzo eshiyekayo engaphenduleki ukuthi kwenzeka kanjani ngoba omunye ugcina unga-understand noma usavela njengomuntu ophilayo akanayo i-death certificate noma unayo i-death certificate gcina kukushiya uney'nkinga. Exactly. Ufaka i-ID number yakhe kwi-computer akubhali ukuthi deceased. Uvela as umuntu ophilayo kuyavela ushadile nje vele imininingwane yakhe le ngamele ngabe iyavela. Le fuze ngabe sevela ukuthi usewashona. Akasekho emhlabeni kodwa yena uvela as umuntu ophilayo. Hayi madoda indaba isemakhazeni. Hayi manje Iyona nto kufuze ngabe yasikhulula-ke i-death certificate isibonisa ukuthi sebeyenzile kwashayisaphi pho ekuthenini ingakhanseleki ngale emuva because yiyo phela esiqukethele konke. Okunye-ke sisiseteleke ngiqinisa ngokukhululile. Okunye uma eseshonile esengcwatshiwe nje futhi wasengesikhathi engcwatshiwe ugogo wami ozala yena umama wathi ecela i-death certificate kama ecela kuyena ugogo Mamkhize ethi ufuna ukuyobhalisa ka-housing wathi ugogo Mamkhize usazoya qoyilanda akayilanda uma wesefihliwe lapho. Ngazithola likhumbulo lo daba. ngizwa lento manje ngikhumbuzayo angazi nginikwe mina le death certificate angazi Saphuma kanjani Kona isibhalo bengihlezi death ngibuza certificate? ukuthi khona le death certificate. angithi phela mina ngihlanganisa lokho nalokho ngithi iyo Banginika kanjani mama isidumbu ngaphandle kwe-death certificate? asilandwanga-ke futhi mina kodwa-ke vele-ke buza lo mbuzo ukuthi banginika kanjani hayi nami angazi Ngizacobuza gogo mothi asilandwanga wena isidumbu salanda ubani. hayi phela sesisolando Salanda ukuthi baninikeza kanjani isidumbu ingekho i-death certificate? Because into okuyiye khulula umzimba womuntu iyona i-death. Ya wesisi yabonga ngafika mina lapha emakhazeni ngasho wonke amagama akhe ngizomlanda. Okay. Kwawukuthi mina ngangakaze ngilande umuntu emakhazeni. Okay. Angiyazi Into death ongayazi. certificate ukuthi iphuma semsayo noma iphuma kunjani. Okay. Ngamlanda ngabuya naye. Kwahamba insukwana ngayibuza uma ukuthi ngabe khona i-death certificate. Wathi uma wayesazokwelana. Bengihlale ngiyibuze ngazi ukuthi ikhona la ekhaya. Okay. Akukuthusi ibhuti wami ukubona ilokhu iphuma le mali yalomuntu engasekho kukhona ne-death certificate sakhe. Sisilokho kwangithusa kodwa nami ngingazi usikwenzeka kanjani. Ngeke Wayitshela ukuthi iphutha lisemuva. lisemuva ngeke ngize ngikwazi ukuchaza. Ngoba noma ngabe ayiphumanga faka ngabe emakhazeni khona into abayenzayo kodwa kwawukuthi yonke into off. Nani mfake kumupha kwamapha amakhazi phambuka kwaphambuka. Wayenawo umshwalense. ngangidlala mina umasingcwabisane imina engangidlala wo nebhuku nje likhona lakhona futhi nje phela bangamkhumbula kahle kabi nje ayikho into eyindidane mina bese ngibuka isikhathi ukuthi mhlambe mangihambisana nani ke ngiyoyifuna ngoba phela bakaze ngempela mina ngangiqhathanisa lezi zinto lezi ngitshela ukuthi ngibambe nje impela ngibambe sona impela lokho wawukuthole khona lokuphikela lokhu kade unginikeza khona ngoba ku-like i-ID yakho wawukuthole khona emakhazeni. hayi sasikade kuvele kule la ekhaya wayesebenzisa le njengala ngangikuthole Ey'ntweni zakhe. ey'ntweni zakhe asengiyabeka. Ubani wayenza i-process noma wayehamba i-process yakhe yokushona kwakhe ngoba uyena umuntu kwakumele bemthathe bembeke ukusuka ekuqaleni because kwesinye isikhathi abantu basemakhazeni akiba abakwenzela i-death certificate. Nguwe wena muntu osuke ushonelwe ozenzela wena i-death certificate. Ngacela-ke kubona ukuthi ngicela i-death certificate yakhe esefihliwe. Wathi engakafihlwa bathi bazohamba bona baye angazi-ke noma ise-Home Affairs ngangiqala nami ukushonela umuntu. Ngase ngiyalinda-ke kusho ukuthi ngelanga ngaphinde ngayifuna wathi yena ngingakhathazeki ngothi ngizokhokha ngiyithole. Kusho ukuthi-ke nami-ke ngaloshukela wami nobudala bami ngiyayikhokhela manje angisazi lutho manje ngoba phela nabo abangikhumbuzi ngalutho. Okay. Inkinga lento ngoba ubusengasuka umndeni wangale okwakubuka mama beyothi nina nasitshontshe isidumbu futhi bengingenayo into engayiphikela ngayo ngoba ninayo i-death certificate.
bebengakwenza lokho ukuthi beyothi nantshontsha isidumbu sikadadewabo mhlawumbe umuntu athi wantshontsha isidumbu bantshontsha isidumbu sikadadewethu because i-death certificate ayikho ngakunini. I-death certificate iyona nto esuke iyenza noma ekhulula umuntu ekunikeza igunya lokuthi uthi yimi engamlandayo ngoba ne-death certificate yakhe ingakumina futhi ngangimlanda ngoba kwakufanele ngoba nginamaphepha akhe, kodwa mengekho kulicala futhi elibomvu. Okwesibili, ukutholwa kwemali noma ukudla kwemali yomuntu ongasekho kuyisibonelelo sikahulumeni kuyicala elibomvu futhi nalo. Worst part ke mase kungasekho ne-death certificate, omunye umuntu sengayijustify ngokuthi yini enenza ngabomu ukuthi mhlawumbe i-death certificate ingabe bikho. Usengayichaza ngaleyo ndlela ukuthi kwakuyini enayenza ngaleyo ndlela, because ngiyayithola ukuthi aniyitholanga ngaleso sikhathi, but nenzeni emva kwalokho ukulandelela ukuthi nigcine niyitholile. Yabo mina sisile ungakupholule. Bengiyikhathalela ngoba bengihlale ngiyibuze uma. Ngiyibuze zonke izinto athi uma ikhona. Ngingaze ukuyenza lutho just ukuyibuza ngihleli nami ngazi ukuthi khona. Ngingabuza mina. Kunembuzo engifisa ukuyibhekisa kwena bavukani. Uyakhumbula kade ngolanga la kufihlwa kwama sila ngaphandle. Sekhanjwe seqedwe yonke sekhanjwe nje. Ya umkhumbulo. Uphikisana nogogo ngendaba yekhadi. Ngifuna ukubeka le nkulumo yakhe la uthi khona bekukumangaza uphuma kwempesheni uma esengasekho. Uyakhumbula kade simile la ngaphandle sekhanjwe qedwe ungcwatshwa. Kubangwa indaba yekhadi. Ima. Ya. Ngiphendula. Ngide ngiqede. Simile la ngaphandle kuhiliziswana bangendaba yekhadi ungibiza kona ngesifebe usho nje amagama owasho la ngaphandle. Uyakhumbula ninogogo nibanga indaba yekhadi ikhadi likugogo. Ngilindi ngizokudedela. Elifuna libe ngakena. Uyakhumbula ugogo uthi ugogo efaya emsebenzini gogo nge night shift leso sikhathi. Wena uzophambana nogogo ngo6 ugogo iphuma wena uzobuza ongena mana zokudedela. Wathi wena uyifleli ikhadi awulitholi ekseni maseniphambana lesi sifebe sakho kufanele nize ikhadi ngoba uzomgwaza. Uyakhumbula lo mazi wakho? Ngisho ba. Hawu, awukhuluma nogogo. Ngaze ngakufonela mina. Uyakhumbula ungifonela okusebusuku ngigeza uma esefihliwe. Ungithuka ngize nginami ngakubiza ngaphansi kwegate zama wakho. Hayi no one. Alright. Okay. Imanga mfethu kuchazela. Yazi ukulifuna kwami ekhadi. Yabo umama okwande ezongwatsho. Wasuvele sesi-on imali yempesheni yakhe. Ngithe leyo khadi ayisiveli on. Yebo. Angifuniswa leso sizathu. Okay, wena wawufuniswa isizathu sokuthi wawufuna mayiphuma leyo yayisiveli sifisingale kadini iphumele ngakwena. Yeah. Kodwa naye aphumela ngakena ugogo ngoba ugogo naye mina sahlukanisela 400. Kwamlo 400 inkathi enginike ikhadi. Okay. Emva kwalokho mayiqhubeka imali iphuma ngoba uthi kuyakudida ukuthi iqhubeke impesheni iphuma. Ikuphi owakwenza njengomuntu odidekile ukuthi iphuma kanjani imali yomuntu engamfihla ngoba sasenawe wokhuluma emngcwabeni uthi ayikho into engizoyiswela wara ukhona. Yabo Ukuphi isinyathelo wasithatha ukuthi nansi imali yamfazi wami iyaqhubeka iyaphuma ukuthi umfazi wami akasekho. And esikanjani sinyathelo? Mhlambe nje uthi ngifuna ukuyivala. Ngobuza kwasazi noma into ekanjalo ukuthi kwenziwa yini umuphi umnyango seke uhamba mayelana nale mpesheni. Umuntu owazi ukukhuluma into eqondile. Ayikho into engayenzayo. Ayikho into wayenzayo. Yeah. Okay. Waqhubeka wayihola imali. Awangababikela abasekhweni lakho ukuthi ngoba ize yavaleka ngokuvaleka kwazo. Ivaleke nini ngicela ukuthi? Ivaleke nini ngithi last time mhlambe la ngabo August September. ayisho njalo. Hayibo ngeke. Ithi usiphosa kulenyanga uneke usayithola. Yabona bathi eholwa manje uyiholile imali. Yebo usayithola kulenyanga le ngoba mina ngivalile. Unokwanda useyivalile. Iphepha bangikhombisa emaweleni. Uyisingenile ngo2021 imali uyayihola. Isishilo ukuthi isingenile uzoyithola kulokhu kodwa ngeke usayithola kulokho kulandelayo ngoba unokwanda useyivalile. Yile nyanga esibhekene ngeke usayiholela kodwa lesibeke ifoni yakho. Nokwanda nayi ifoni yami eduze komfana. Ibheki igcwele. Nansi ifoni.
isona sizathu phela lokwande senza ukuthi azafuna ukuza ngaphi ngoba isystem iveza lokho and amaphoyiseni bayathuka ukuthi from 2021 August until 2025 yebo imali yaphuma March isaphuma ngabe ngiyiphethe manje printout okusho ukuthi wena bhuti wami sonke lesisikhathi uyayithola nje le mali yomuntu ongasekho and awukhathazeki awusukumi awenzi lutho ayikho i-death certificate yomkakho isidumbu nasithola ingekho yonke leyo mbuzo iyasithusa lona likhadi elingaphelanga ngakuyena ngesihle ukuthi ayinalo ikhadi walithola ngoba wayesonga esho kona ukuthi likhadi libhala uvukana ngithi uma abashada bahamba obhala umafezi washintsha isibongo ethi likhadi esho langelanga lomngcwabo kaMasila ngaphandle lelikhadi lakavukani elakamini lakakhuzwayo lo khuzwayo lo angikhumbuli ngisho eminikeza ke na kubavukani enika uma imali ihambe yobhalisa impesheni uma yobhalisa impesheni yakhe imaweleni wegijeliso gogo wamama wakhe akaza khiphe percent kodwa mhlala sefuna ikhadi mina wengibiza ngaphansi kweketi zama uma ingcwatshiwe wengibiza ngaphansi kweketi zama engifonele ebusuku ngithuke efuna ikhadi ngikathi lapho wawusahlala lapha kajile ohlala khona uthi nje uzoze emsebenzini njengoba nizophambana nogogo ugogo uzokwazi kahle ufuna ikhadi namhlanje uthi kodwa uyathuka ukuthi impesheni iyaphuma iphuma kanjani kodwa ngikhumbula mhlawumbe ukuthi khona umnyango useke wawuhamba uhleli kodwa uyathuka imali bizi uyayihola insolo ezinkulu isiwenza imali bizi uyayihola kodwa kangaka ezokuthi imali ingabuyile ikhadi wena uzokwazi abantu ekugcineni i-debt ayikho kodwa asibalanzi thina bhuti mina ngokubona kwami lento awuyenzekanga ngephutha and it's not like wena bewungazi ngoba ukube wawufuna ukuqinisekisa ukuthi i-death certificate wawuzoyibuka wawuzofuna ukuyibona ukuthi mama ngiyakwazi usumdala cela ungibonise i-death certificate yomkami ukuthi ngempela ikhona yini ugogo ngoba usemdala athi cinga lapha ubone ukuthi ikhona kodwa mina kungikhombisa ukuthi into wawuyiplothile vele from the beginning imali iyaqhubeka iyaqhubeka imali iyaphuma kumhluphi imake manje nokwanda-ke sekusele isikhathi esingakanani manje niyithole isiphelile uze wayivala yena nokwanda ngoba ingeke isatholakala ngenyanga elandelayo imake usazoyithola unyaka omngaki ayisavumelekile kube ngabe iyaphuma akumele vele ngabe iyaphuma ngathi usho kwakumele inqamuke nje ngaleso sikhathi ngeke usayithola lutho cha ngeke usathola lutho vele kwakumele vele ngithole impesheni obe yanga njengoba kuhamba uma emhlabeni kumele kuphele ayekho vele kumele ngabe uyathola okanye uyathola ugunyathi bakhe ukuthi akasenzanga isitifiketi hayi isitifiketi ningamthwesi icala indaba ilapha kimi esitifiketini njengoba ungizwa ngibuza isikhathi nje ngisibuzela ukuthi ngibone lapho ukuthi kusavuliwe yini ngihambisane nani anginazi ukuthi ngihamba ngani ngiye khona nebhuku lami lamasingcwabisane ngifike ngithi sengiboshiwe ngesitifiketi engingazange ngenzele sona ngagcina ngisifunile la ngasenza kwenzeka kanjani ngicela ukubuza ekushadweni kwabo ngoba ngizwe ethi untombazane babhala babelobolile benza yonke into akwenzanga lutho bavele kwabhala nje umshado wabo bashada ngeqolo lengane yami kanjani wababoleka impesheni i-grant alwandi ayithi uLando Kholoma mina ngiyakwazi nogogo uyakwazi mina ngikwazi ukwazi kahle gogo wakho nokwando hayi nawe uyakwazi ngesikhathi sixabana mina engakutshela ngesikhathi sixabana mina la ekhaya ngakutshela ngathi uthi ubaba kumina ushade ngeqolo lengane yami ngagcina abantu hawu imabandla bukana umyeni nokwanda sho sengiyahlaya ngesikhathi bethi bazoyenzani i-grant kwagcwaliselwa kuthengwa izinto la kuthengwa into eshodayo kuthengwa njengoba kuthengwa nje la kuthengwa kokudeka amatafula hayi into engiyaziyo-ke mina nokwanda njengoba ungizwa ngithi iqolo kodwa lengane yami la ngena kulowo mshado wabo angilizwanga iqolo lengane yakho kodwa kaze kulotsholwe ngoba ivini abantu bokuba kama abazi uma bashada nami ukuthi bahamba bayoshada bahamba nje bazobuya nencwadi ukuthi bazoshada nami ngangena ngathi shi ngenza into engayilindele angazi-ke mhlambe nawe kilelo qolo alivezwanga la ngene iqolo ngiyazi alivezwanga umanje futhi naye wangitshela ukuthi la ngiyasayiphendulela kwangitshela wathi ngizoyikhokha imali sithathile iqolo alwande saphesha njengoba kuthengwa amakhekhe kuthengweni ukuthi lona ngilazi ukuthi lona-ke iqolo ikuphi la kube ngizokubala nakho ukuthi la cha lona mhlambe lathenga inguphi ukuthi angazi lathengani kodwa engikwazi laphesha yabona nje into yayisetafuleni nje yayiqonde nami even ikhekhe abalisika iqolo lengane laphesha
ngoba nami yayingasekho into engangizoyenza nami. Akaze kodwa kuthola imalobola ekhaya. Ngoba ugogo wafika ngalilanga lomshado uma ukuthi yakhumbula. Uma wakhe kwafika ngalilanga lomshado sekugqokiwe sekwenze yonke into. Mamkhulu bama society kama babe ngibuza hawu sizokuthiwa into ebuhe nguseshadile. Nama ngazi ngizothiwa kuyashadwa nami ngafika ngashadisa kwaphela. Akaze ngilotshula nakaze wenziwe lutho. Kwabuya nje nencwadi sekushithi. Uyazi ugogo khona izinto ugogo ayibizayo. Nokwanda. Wayithola imasisi. Wayengeke phela ayithole kumina gogo. Umathole kubanikazi bendawo. Yes, wayibiza nje iphila uma wakho ekwazi ukusebenza kuyibantu bevumelene ngokulekelelana bona. Akabizanga nanto etheni kangakanani. Kodwa ke ngokuthi kwabe sekuhlabeka uma wakho akazazi asakwasi ukuyithola. Umuntu wayemvulela umshwalense wena. Yebo futhi ungayenza. Owayenjani? Ngithi umuntu wayemenzela umshwalense umama kaNokwanda kwakunguwe mama. Yeah, mina. Okay. Mina nje. All right. Lokho angingqanqaseli ngakho kanye yami. Ngoba ngake ngayincoma futhi ngathi kube bengingamfakanga. Ngikaqedela. Hayi angeka. Ngikamba. Hayi. Alona uhlobo libaleka. Eka. Njobe ibuza nje ethi angaphuma inenza ikhola hayi ngoba akho kubaleka akabaleka umthetho wakhe. Ngiyezwakala. Sengishola ukuthi ke ngasibongela ngoba wangcwatshwa izinyanga zintathu yena engenile igcwele. Kodwa bona bengazi ngoba ngangikade ngishintsha. Umshwalense wakho awusando kwenziwa. Lo ngangisanda ukwenza kodwa ngiqhamuka kwenye indawo. Angithi uyabona uma uqhamuka uhamba nebhuku lapho ufike ungabe usaba iwaiting. Ubusuvele nje uyafitha. Yes. Ayesi wangena kanjalo ke. Yeah, kanti usezohlabeka kuye. Yeah. Ngoba nokuba ngingambhali phela ngangazi ukuthi njengoba abantu mabe nje bayasenza izinto ezithize. Okay. Ngiyezwakala ube umuntu ohlala gule vele. Ube banakho ukugula okuthile okumphatha noma ungasidalulelanga khona kodwa ube umuntu onazi izinto. Hayi ube nayo into ebimpha hayi ukuthi ibhlungu edliwa amaphilisi zonke ingane. Kwada ukuthi yena ke mhlawumbe wayesewashaya engasawashayi ngendlela. Yase yamjikela. No, ayizwakala. Yeah. Akukho ukugula kwamthatha kwabe seba nokuthi sekukhona into esimilile engathi seba le cancer manje. Ngiyezwakala. Ngisacela kwabhukwana. Ngoba mina zange ngithola ithuba lokuthi ngiye esibhedlela uma egula ngoba kwakuyi-COVID ngicathi kwangena wena nogogo wami uma wakhe nobabili. Abantu abebembheka esibhedlela uma yelele. Ongaseyona iCovid. 2021 phela uma eshona babe sahamba ngomgomo wayi COVID kwangangena umuntu kodwa kwakusahamba ngomgomo othile kwangena nobabili angikhumbula omunye umuntu efike ezombheka. Okay la ngiyakhona ngicokubuza angithi okay uma kwase kuningi okumphethe mhlambe ngithi 5 kwala ngingabalance khona mina ekhambeni kwamasi mhlambe ukuhamba kwakhe emhlabeni mhlambe ungangiphendula esibhedlela senifika ke sekuthiwa okay akasekho emhlabeni noma wathola ikholi uma kahle kahle kulezi finals sone sisiphe samthatha emhlabeni mokuthi mhlambe natshelwa noma kuyenzeka kwesisikhathi bengasho esibhedlela. Okay kuyenzeka washona ngasikhathi sini understand ubani wafonela uma eseshonile owafonelwa ugogo ngafonela ugogo ngisetofweni lele wawungihleka ukuthi ene ngiyasebenza emgwaqweni. Ugogo akufonela ngasikhathi sini mhlambe wangifonela ngabo 2 emini ngoba mina nje ngakade ngigcinene naye ngizongena kumsombuluko kuye. Okay Kwakhona into kumina enhlizweni yami ithi hayi namhlanje ngoba manje mangimbona nama ngiphili kahle. Okay ngafona yena ngamfonela ngo8 ekseni ngoba ngazi ukuthi ngo7 ngelibanje umuntu ucingo. Yes ngamfonela ngo8 lakhala ngabanje umuntu ngaphinda ngafika emsebenzini u8 vele ngiphuma la ekhaya ngafika emsebenzini ngacela kumakholika mntayibo one 8 times sacela ngifonele ngifuna ukubheka usisi bengithi usisi ke mina ukuthi esibhedlela kunjani
kagcina ukhulwa naye ngesonto. Yes. Wathi hawu ma ngeke useza yini esibhedlela na? Wayithi angizongena u6. Athi mina ngeke mntanami sekubona ngomsombuluko. Wangiyaleza ke izinto ayifunayo ngomsombuluko, ngizoyiphatha ngomsombuluko. Nanku umsombuluko usungikheneza khene ingasayafuna. Wayese eseyalukhuza ke esekufonelwa ke ugogo. Ngilo ngimfonela mina ngisuwela ngo8. Ngafika emsebenzini ngabo 10 ngafona ngilo ngifona libanje ucingo. Ngiyafona libanje nje ucingo. Ngize inhlosi yami ngabulela ubuthongo omnjani lo muntu. Bathi labe ngisebenza hawu kusho ukuthi ule nto mamjovile. Waseyalala. Kwathi nje ngabo 2. Sathi masiphuma nje 10 past or 20 past nje siza nena la ngena ucingo. Wathi ugogo akasekho umakoti. Wathi ngisho umakoti wakwakhe akasekho. Ngase ngithi ke mina wathi uyafuneka kusasa emshiyeni. Mawungafikanga kusasa ufike ngolesibili. Wayethi ngifika ngalo lesibili mangafika ngifike ngolesithathu. Ayike ngase ngithi Nkosi yami. Ngafika la ekhaya. Ayisho indaba ngazi noma ngamfonela novukani. Noma ucingo kwalithola kanjani. Ngase ngiyavuka ngakusasa. Ngase ngiyamtshela naye ukuthi maye ngenzile ukuthi asihlanganeni khona. Afike emshiyeni ke ngabhaliswa. Base sebefika nifika lo bhuti lo wayeqashe kuyena. Base dingala ukuthi abonwe ke ukuthi sibone ukuthi uyena yini base behamba ke bona bayombona. Base besho ukuthi hayi uyena angathanda umbona. Ngabo sabuya ke. Kwase kubeke sesitshela umkhulu ke ukuthi ke manje useshonile sizocela ke ukuthi asiphe indawo yokumbeka ngoba ubengeka abekwe la ngaphakathi ngendlela nawo wazi ngayo. Wabeke ubaba ngelanga ezofihlo wavuka ekseni wama lapha wajikjela kuleli side ajikjela itshe la emakhaya la kuhlale khona itshe indawo kube yalowo mfana. Shuthi kwabe yonke le ndawo ke le nje suka la kale kwesango sekuyabo ngoba wayihlala esho nje nama esaphila la melathi ngicela ukutshela wentombo mina ngizokwakha la umswami. Ithi mina wenzela ukuthi mase ngilambile ngivele kanje uthangweni ngicela ukudla athi yebo ntombo futhi ke ukucele nokucela lokho eyikhomba le ndawo iyona ke indawo ayikhomba kumkhulu waselala khona ke. Usho ukuthi le ndawo yabanike yavuka le ndawo kwazi wamtshela umkhulu wathi noma ngabe uthola omunye umuntu uyagana uyashada naye umtshela ukuthi uze endaweni kamamkhulu kunomama olele. Ngisacela gogo bakuthi nawe bazi. Uma wafika etheater waye etheater angithi ilanga ahamba ngalemhlabeni kwakumele ayohlenza ngothatha isicubu. Ukuthi manje ngizwe inkulumo ezu2 enye ithi waphela kwi-stretch ngenxa yovalo esebona onesi noma odokotela bezomisa etheater. Enye ithi waye etheater bangesaphaphama. Hayi. Yabona nje mina ngifona wayengakayi etheater. Angikhothwa eseyile etheater washonela embhedeni wakhe. Ukubuza ke kulabo bamsula ungekho ngithi umuntu uyasula emakhazeni. Kuthiwa akuyasula useyashintshwa. Ayikho kanjalo emakhazeni usungasethi uyaqokiswa. Ikhona bona babeshiyo ngathi ngithi ngiyacela ukuthi ngizoyilungisela bona bathi bazolungisa bona ukusho ukuthi imvume yalaphana ayikafani nakwabanye isathi bazenzela vele isikhathi esiningi kancane angisibuze ebesibuze ngale nkinga angizange ukuthi ubuze ngale nkinga le yebo bengizwe ngayo so okwami ngiyabona manje kuchazelwana ukuthi kwenzekani ayixazululeki le ndaba. Cha kodwa asikwazi ukuthi singazululeki ngoba asikakafiki esiphethweni sayo yabo.
uthi yena benembuzo eminingi ngoba akuzwayo akufani ukuhamba kukamama manje kumele maye ngibuza mina ngisichithe isikhathi sokumphendula uyambuza ukuthi unezinto ezimbili ayizwayo ezingafani ngokuhamba abanye waphelela expression abanye bathi waphelela theater so befuna ukucaciseleka kulokho ukuthi kahle kahle umama wahamba kanjani ngoba nginembuzo lokhu wahamba engakwazi ukuphenduleka yoko. hayi sisuma wakhe afika ngetheater ngoba ngesonto ngikhuluma naye mina ngimgcina nje waye umuntu ethi ene usamisiwe indaba yokuyetheater akapick up kahle abakwazi ukuvele engapick up kahle bamise theater. Yes. So ke ingakho esethi mina angingene ngo6 ngenzela ukuzombheka ngaphikisana nalokho umuntu ozongena ngomsombuluko ngavuka ngimakhehle ngayele etohweni. Yeah. Kuumuntu ongazange azaza afike etheater. Ngigcine kade singathi sinokuphikisana mayelana nendaba yempesheni ukuthi wena yavaleka ngonyaka odlule mina ngithi ngimande ngivale manje. Wathi uzowenza i-call ngicathi i-call noma ufuna ukuconfirm noma ufuna ukufakazisa. Hayi khona umuntu ebengikhuluma naye la. Uthini? Uthi hayi kumanje nje ikhadi nayo lona. Ikhadi ahlale nikwena? Hayi. Lihlala kwa? Lihlala kwa? Uhlangana kanjani nalo mfana? Bomkwele kayini uthathe nini mfana ikhadi? Uthathe ngawo August lo wathi yavaleka ngawo. Ayikazi vale ngo-August shuthi nguye ongalikhuluma iqiniso ngoba isystem yakwaSASSA iziyasho ngiyakutshela ukuthi mina ngikhuluma ngomuntu yes iyasho izongaphumi ngenyanga ezayo ngoba nakhona isivalwe nguye nge-affidavit ayenze emaphoyiseni. Uyambona ke lo mfana lo ngalisa udaba lakho sonke lesikhathi lo mfana usho ukuthi ngesikhathi ethi nansi ngenamba yakhe la ngathi nginayo nevoice ngikhuluma naye uthi lo mfana ene ngeke amnike uvukani ikhadi ngangicela lona ngeke amnikeze ikhadi lithi lami ikhadi lise kuwena ngephutha awusho ngathi nikezwe malini wena ngenyanga. Yes. Wayesethi umfana kungcono yena ayikhiphele imali ngathi ke isaphuma yini imali na wathi yena isaphuma kusho ukuthi wayenzelani i-down story nje aqhubeka yini. Umkoleta malini? Umfana lo wathatha ikhadi umkoleta malini? Imali la ukuthi yazali yaba yawo 7,000. kodwa futhi ngabe sesaphela leso sikweletu manje. Uyalidla sister wabeka ukuthi kusukela last year u2000 hayi balance nje lenkulumo kusukela last year ikhadi likena imali ephumayo u2000 nemali ngabe namanje imali ayifiki nokwandorobhayo umfana yazi ma mina ngifuna ukugxila kakhulu endabeni yomfana ophethe ikhadi ngoba angazi uphumile futhi uphumile eminyango angimzwanga mina umfana esho ukuthi hayi bekhuluma uphumile okhuluma naye so angeke ngizengixele kakhulu endabeni yomfana mina ngizokhuluma naye nangibavuka ndaphambi kwami uba umuntu ongamfonela hayi angisadingi ukuthi mina ngimfonele mina ngimdingi ngisamfonela ngoba uqale ukukhuluma naye eminyango kuyicala butwami kuyicala elikhulu elibovu ukudla imali isibonelelo sikahulumeni somuntu ongasekho 2 ingabibikho i-death certificate yakhe ekubeni ukugula kwakhe kube isigubhukane then waseyahamba so leyo nto leyo yenza ukuthi kungabi nezinto ezikahle namagama esenake naphoselana ngawo ngesikhathi nisebuhlungwini bokulahlekelwa nguye enza ukuthi nibonane njengabantu abangenaqiniso noma ngathi usuchaza njengamanje akuselula ukuthi unokwanda izwe ngoba usuwake waba negama elithile walisho the day ufuna lelo khadi so yena akangeke akusabalula manje ukuthi usengathemba ukuthi kuyikhona ngempela yini lokho zobukusho ukuthi kwenzeke kanje ingoba kube nesikhathi eside le mali iphuma wangayisukumela futhi ukuyozama ukuyilungisa indaba yayo ukuze kwazi ukwenzeka ngendlela eright ngokomthetho unecala elikhulu elikhulu elizomosha ubudlelwane bakho nalomntwana kanti wena ubushade noma wakhe
izinto ama-death certificate kamama wakhe ukubi khona ngoba ngabe ingakuwena. The day yena sethi ufuna ukwenza izinto ezithile ezidingakalayo empilweni yakhe kuyokuhamba kudinga ukuthi athole ikhophi ye-death certificate sakhe. Uma kungekho ubudlelwano obuhle phakathi kwenu nobabili ngenxa yalento eyenzekile ibingagwemeka, uyokwazi kanjani ukubuya eze kuwe ezothi ngicela ungiphe ikhophi ye-death certificate kamama? Isacela ukuphawula. Okay, ngiyayizwa le ndaba isizwe zeyifike la ekuthenini masibambisene iphetheke kahle. Yes. Elami lithi-ke bantu abami ninonke nawe Mzungu, yini engenzeka engenziwa kuze umzukulu abe right, ngoba abantu abanecala la angizimix mina bantu kodwa ngizimixa ngoba ngikhona. Yes. Abanecala la ithini. Umzukulu yini ke engayenzeka adaleke ukuthi naye abe nenduduzo engaphakathi, kungekho umuntu oboshwayo nomuntu osanganayo nomuntu owenza kanjani. Ngijabula ngoba nami umzukulu ngifica ngisaphila, ngoba mhlambe lento ibizoba ulamula mangingekho nami. Yes. Njengoba besho abantwana bathi kweminye imizi abamukelwa kahle. Asemukela lezi kahle. Isifunde engasifundiswa mina ukuthi umuntu mayifika ekhaya uyangena. Yeah. Engaphethe enduku, engaphethe emkhonto ukuthi bese kufanele ngibaleke ngivale. Kufanele ngilalele ukuthi kuthiwa naye ethi uzohlala phansi angilalele. Ake sibhekeni bantu abami, yini yona engadala ukuthi umzukulu angafike ezingeni elingaphezulu engamenza duduzeke enhlizweni yakhe, noma izinto phela uyilibali kodwa uyaduduzeka. Hayi mina ngisimela phendula. Yes. Ngibhekise wena. Angeke ngiqamba manga. Mina nje njengamanje okusekhanda lami ngicelile usisister Lekho ukuthi bengiphelezele ngoba bengifuna ukuqale ngifike ngibe nesiqiniseko ke esingaphezulu lesenginaso, ngoba angithi kuba i-death certificate ikhona na icamera iya recorder, ubuzongena kwifile na certificate sokushona. Okay, okusho ukuthi lokho benginakho akuphelele ngale ndlela ngithi siyaphele ngayo. Yebo, manje siyafika ne-certificate sokushona asikho. Phezulu kokuthini impesheni yama iyaholwa. Yonke lento le mina ngibona ngathi vele, hayi nothi ngibona ngathi mina vele nje ekhanda lami yonke lento le amabomu. Akwazi gogo ukuthi ngisho ngithiwa uyakhohlwa. Yabo isitifiketi sokushona ayikutebaleni isitifiketi sokushona, and ngeke uzungitshele gogo ukuthi uyakhohlwa uphambuka. Uyakhumbula ukuthi kumele baholela imali yabo le yamasingcwabisane ethi uyakhokha njalo, kodwa akufike ekhanda lakho ukuthi hayibo labantu aze bakazi bazi banginike isitifiketi somuntu sokushona. Suhela ngo-2021 nje akufiki, kodwa ubhizi abakhokhela nyanga zonke. Mase ngosana ukhokhela nyanga zonke. Nyanga zonke uyakhokha kodwa akufiki isitifiketi asikho. Mina uyami inhliziyo ukuze igezeke ngikhululeke nasebusuku ngilale. Kade angiqala bavukane mina. Makuthiwa ngiyahlahla nahlamba sigcina sesiphambiselana imoya. Kade mina ngiqala. Uyazi naye kade mina ngiqala. Mina wangihlukumeza mina efona laqala khona nje ukungihlukumeza umama esasemoshwari engakafihli, engifonela ngifoni kama. Inhliziyo yami lapha yayiconsa igazi, ngireceiver i-call uma akasekho ngiyazi semoshwari ibhaliwe mama wami nenhliziyo. Kufona yena uyangithuka. Kufona yena uyangithuka. Mana kufona yena uyangithuka. Kufona yena ngenamba kama ongangokuba ayikho mina into kamama. Yini nani ibanga iyayidala ukuthi nize nithukane kwakusuka indlela ikhadi phela lisusa inkulumo. Ikhadi lisusa inkulumo. Ufuna ikhadi lali kugogo. Ufuna ikhadi ukuthola kwakhe ikhadi walithola ngelanga lomncwabo kumiwe la.
Yabona kwanda noma ungathola ngelanga lomncwabo walithola mhlawumbe umncwabo usudlulile kodwa ngelanga lomncwabo kwakusahiliziswana wasugogo mina ngeke ngize ngikwazi angeke ngize ngikwazi mina ukubulawa uvukani ngoba ugogo uphambana naye kanje emsebenzini ugogo ngene ebusuku ezophuma ekseni ngo6 wena ungene wathi uzomkhombisa khona omunye ubaba anoma kubaba uDlamini noma kubaba ubani owesebenza nogogo ebusuku ngaze ngacela ukukhulunyiswa naye ngathi ngicela ungigadele ugogo ngizozama na kanjani ekseni ngizobe ngilapho ngizomlanda ugogo ngemoto ngoba bengitshela bethi ugogo kumanje asakwazi ukusebenza uyavevezela ubhizi uyamthuka lo mfana kwazi wakhuluma nami ubaba loyo kwakhona lapho wawufaka ugogo emsebenzini wawumazi angisho nami sisebenza la esayithini wawuzongena wena ngo6 ekseni wawusebenza iday shift kodwa inkulumo zakho lezo uzomvimba egate-ini inkulumo yakho leyo mina ngaze ngisebenze noma security inkulumo yakho leyo ngikhulumayo uzomvimba egate-ini wawusho njalo ufuna ikhadi ngeke udlale isisalo kwazi lesi mina wawungithuka mina ngaze ngakutshela ngathi wazothi angilandela amadoda ami kanjani kusho wena ufuna ikhadi ngenkani so mina ngikushoyo ngoba manje bengifike la mhlambe uthi ngifika nikhiphe isitifiketi sokushona nithi nasi lokho sikhulumela kona ukuthi uma wakhe asenza ngesitifiketi akukho nasi isitifiketi mhlambe nami ngiphelwa amazwi yabo manje isitifiketi singekho mina okuzongijabulisa ukuthi ngikubone nje uboshwe okuzongijabulisa ukuthi ngikubone uboshela ukudla kama imali kama for 4 years awukwazi ungikhohlisa nana ngo500 ngiyibuze uhambe mhlambe emagameni akho uma ngathi uqeda phosa inhlabathi lapha ya ugogo engafuni ngivulelwe yena angikho lapha ngiyekuthenini wathi ingane angeze swele utho ubaba ekhona yabo kule mali ama kube mhlambe ubuyidla ngingathi uqhamuka kodwa ungiphose noma 500 mhlambe kabanginakho lokudinwe nginakho yebo kuyiqala kodwa ngoba owenze ubunje bobuqophololo ukuthi 4 years wonke udla imali kama uqamba manga manje uthi wena bunokuyibuza ngeke unokuyibuza uqhubeke udla imali uzukhokhe ngaye izikweletu zakho ikhadi uzolithathe liyohlala kwenye indoda kodwa ugogo washuka umqeda ikhadi likeni ugogo washuka umqeda kodwa namhlanje ungitshela ukuthi wena kusela last year ikhadi lihleli komunye umuntu ukhokha ngaye izikweletu zakho ngathi wawukepetile la ukipite khona niphila ngayo lempesheni yamanje nentombi yakho nikipitile angazi kodwa wena ukipitile la ukipite khona niphila ngale mali yamanje nentombi yakho bengisebenza buyela ngoba ngingasasebenzi wawukipitile mina ngicela ukuthi unawukipitile niphila ngale mali yamanje nentombi yakho kuyimanje uma angisaboni kodwa kuba ngiyazi ukufihla wayifihlele ngale angiboni ngisho ubona ithuna ngamthola awunawo ngisho unembezo ukuthi nje umenzele noma ke yitsheke noma ukuqasha abantu ke babhushe uma ulele ehlathini ulele ehlathini ithuna libonakala ngithe ngena ngibona ithuna kodwa ubhizi udla imali yakhe awukwazi ukumbushela uzibona ukuthi awungamthandi uyakhumbula ukushela abangani bakhe ngoWhatsApp wakhe ifoni kwena engakangcwatshi ubhizi ungena kuWhatsApp ushele ojaba abangani bama ngizombuza kanti ngikhuluma into engifihlile imali yakhe incane mina nje ayikho into manje soba isisombululo mina ngaphandle ukuthi aboshwe ngoba isitifiketi asikho vele asikho certificate for 4 years singekho certificate ubhize uyahola uthi bengilonke isibuza masiphi certificate methu ugogo ayisikhona kade wamqala umama qala esebenza saphila ngisho sengasekho 066 216 216 awushawa nawo nembeza awukazi usitshele ngisho ukusitshela ekhaya ukukhombisa lento eyenzakala uyazi usitshele nje ukuthi hayibo nansi imali 260 216 377 ukwazi kwakho wedwa ukuthi imali yaphuma usazi sithini kodwa uthi umangele ngihola wedwa ukusho nje ukuthi hayibo ngiyadideka kwenzakalani cha kodwa uthi udidekile awusazi singani thini imfihlo yakho ukuthi wena uyahola hola imali umuntu engasekho uyidla kudla kuni ngoba ngibona ngisho impahla egqokile eyisidla lokandehliswa hayi iyangidina mina lento afuqa manje iyangidina into ethi ngidina kakhulu uma ulele emahlathini udla imali yakhe for 4 years ukumenzela itshe umshini ngibhusha abafana ithuna libonakala ngilibona ithuna kodwa ubhezi udla imali uyidla kudla kuni ngithethe uzongena eswenkile lana econsa hayi angimina akubonakala sibuhola le mali awubonakali sibuhola le mali for 4 years awubonakali uyidla kudla kuni mhlawumbe ubhezi inzima yona le ndaba angazi mina ngaphelelwa manje unenhliziyo ebandayo uyamdlula umfazi wakho ulele ehlathini ukubhusha
kodwa ubhizi udla imali yakhe ukubhusha ilanga lekhola abantu abakhubazekile belaziwa wena uyoyikhipha udlula umfazi wakho ulele esihlathini ithuna libonakali kodwa ubhizi udla imali yakhe. Yebo sawubona Mina bakhambula. ngikhululeka mhla ngikubona ufakwa ozankosi. Ninjani? Hayibo nginenkinga la umamkhuzwayo lo ngo2021 kwakushone umuntu othandiwe Tsotsetsi. Nagcina nithe nizonginika isitifiketi sakhe sokushona ngaphinde ngangasithola kuze kube manje. Manje siyadingeka futhi sekukhona namaphoyisa. Khuzwayo. Embumbulu odidini. Asikaze nje sifike ezandleni zami wagcina uthena nje uzohamba uyongenzela kusho ukuthi kwase kuyalibaleka kwaze kwala sekubonakala manje base kufike nanka amaphoyisa ayasifuna ngeinkinga ezikhona. Awusho kahle wena igama Thande uthandiwe angazi noma lona lathandiwe lona kodwa amagama uthandiwe Tebo Hengu Uthandiwe akekho. uTebo Hengu Ngishiyene amagama akhe uthi anginayo ukusho Shiyene. bose ukhuzwayo. Lesikhathi nibhala kashintsha ngani wayingangasho angizwa asibukeni le ngoba awukho manje khona imake ngibuke nayi le photocopy khani uzokwenza into eqondile imake baba kancane wani lo umshado lo okabangisa umshado Mawese ukhuzwayo. enza lapha indodeni wani Khuzwayo hayi ya yakholeka leso futhi lesi sengane lesi athi lokho nakungana awusiyabona kusheshisa soqoqa imancane ba wayokhuzwayo yesi Khuzwayo Shiyeni Tebo Hengu ukhuzwayo Shiyeni Tebo Hengu Shiyeni Tebo Hengu Shiyeni ongenawo uShiyeni we-English i-ID number Okay sengiboshiwe ke mina Nkosi yami ngoba manje imali yakhe ibiqhubeka iphuma Okay ungicelele bandla sengiboshiwe phela imali yakhe bilokhu iphuma ayawazi asenza usathi ngekuhlukane nalezi akakazi Ngathi kwakuphendulekile nje kade uthi ikuphi okungenzeka. Ngachaza ngathi mina okuzongikhulula mina ukuthi aboshwe. ngiyacela mntana Yimina engizombopha. cela imali uthi Uzoboshwa yimina. ngiyacela Nami ngibhlungu uma wami. Ngibhlungu. ngiyacela ngithi Uma wami. siyaxoxisana njengoba ungizwa ngithi mina yini engakuthokozisa iqeda inhlungu njoba kuthiwa amanxeba ayaphela yini engageza ngayo amanxeba enhlizweni yakho nasemzimbeni wakho ngiyacela kuwena ngiyazehlisa
njengoba nomncane uyamhlonipha omdala nomdala uyamhlonipha. Ngelinye ilanga ngani yomntana wami kuzokwenzeka kuwena kube khona into eyonakalayo kuwena nogogo. Ugogo ahluleke ukuyenza iphele ngoba manje asikwazanga ukuqeda ukukhuluma kukahle kahle ngicela uxolo elinesigwebo. Ngicela uxolo olunesigwebo. Baningi laba abantu abala endlini ngeke esigwebeni onganginika sona ngenze okunye ngibe ngisivumile phambi kwabantu abawu4. Ngingakubali ke wena. Ngibala abantu bokuhamba. Yazi bakho umuntu edayo. Umuntu ocela uxolo uwena ongakazi uzihola impesheni. Ibingadliwe wena le mali. Noma unalo ulwazi lokuthi iyadliwa kodwa ibingadliwe wena. Kuxolisa wena engingazile kuyena direct. Impesheni ibingaholwa wena. Angimangaleli wena ngokudla impesheni. Nanga umuntu engimangalelayo kodwa kuxolisa wena. Mina nanga umuntu engimangalelayo. And ngiyabona ukuthi mina naye nje ngiyabona ukuthi naye ngikhulela abantu bethuni ngiyabona ukuthi ngikhulela ungimeke la. Kuxolisa wena gogo eceleni. Nangi mina umuntu engizekena owadla impesheni. Nina nobabili nabantu abami. Nawe vele gogo uvukane efanele aphumisele uxolo. Kodwa mina ngilicela uxolo olunesigwebo ngoba ngiyazi ngizosimela mina. Angifuna manje gogo nawe mina ngiyakuhlaba vele. Kuba la ngihlaba khona ekuthenini ubuwazi ukuthi uvukane ihona impesheni. Bengengekho. Ubungazi kusukela u2021 uthi uvana ukhona impesheni. Bengengazi futhi bengingekho. Qashe gogo ngithi mina ubungazi. Njoba ngichazelile ukuthi ngake ngezwe isikhathi esingakanani ukuthi iyaphuma emva kalokho ngangingekho noma iyaphuma noma ayiphumi. Lokho kuchaza ukuthi ubungazi. Yilelo mina igama engilifuna ukuthi ubungazi ukuthi uyayihola. Mina nangu umuntu engimangalelayo eduzane kumina. Mina ngimangalela wena. Angizile gogo. Ngize kuwena mina ukuhola impesheni kamama yake emngaka uthuli awusitsheli. Mina ngiyinja kwena kunini angisekho sho ngonyaka sihlangana ngasifisa izitolo nawe uphozile uhamba kanje yakhumbula ngakubingelela lapho ngakubuka wongeke uma elele emoshwari ungithuke ungibize ngomsuni wakhe ngaze ngathi mina ngibiza kahle ngoba uyawazi bese uthi esaqhamuka sengathi akazi ukwenza ukuthi sawubona bese ngithi na yebo ngakubuka uhamba kanje uphuma lapha ebar uthengile utshwala uhamba kanje kasifisa izitolo. Yabo ngoba kusho kanjani angangicela ukuxolisa ngiyaxolisa. Hayi ukuba ngifikanga la mina nosisistetelego namakhamera Angikwazi mina nokwazi. Ubuzobela nengqondweni zakho ngoba kumanje akho engqondweni zakho uyaxolisa ngoba ngithi mina uthathele inyathelo ngaphezulu kwalezi engithathile. Ngeke nokwanda ngithi ngisho into uxolisa mina. Wena mase uyayiqoqula ukuthi lenda ngezi ngoba isuka kumina ngaphakathi ngoba unayo isho. Yabo njengoba ngina 26 years. Yabo njengoba ngina 26 years awuseni umuntu oqala empilweni yami uxolisayo mina. Mina umuntu osexolisa efuna uxolo ngiyakwazi ukumbona. Wena uxolisa. Imake nokwanda. Futhi ngisho thiwa ngabe uyaxolisa mina vukana akukho ngifuna ukuzophuma kwena ngaphandle ukuthi ngibone uboshiwe. Ngiyema lapho. Ngisho ngathini? Ngiyema lapho mina. Ngiyema lapho. Ngifike la ngivele ngihlukumezekile, ngizohlukumezeka kakhulu mangibona ukuthi thuna la mali lunguze emahlathini. Kodwa wena ukhona hlala ekhaya. Akuthi diki okumnandi ukuthi ufike nje ufake ikhadi emshini iphume imali. Impilo yakhe iqhubeke. Unenhliziyo ebandayo. Uyangazi. Ngicatha into ongayazi ngami. Uma bekuxela yonke into. Mina bengiyona yonke into kuma wena owazi. Ngoma ubuhlala naye. Mina bengiyona yonke into kuma uwazi kahle. Kodwa wena ubungihlukumeza. Waqala ungihlukumeza evala amehlo wena waqala ungihlukumeza. Kuze uyimanje uyangihlukumeza. Ngoba into onza kungihlukumeza. Wona uma ukazi umthandi. Ngoba kuba umthando waseqaleni. Isithandwa sakho ngeke sivele kanje ehlathini. Mhlawumbe une anaconda lapha. Kodwa uthi umthanda. Kodwa uthi umthanda. Mina ocela ukukhuluma nami. Mina ngathi umuntu uma usuke umthanda konke okwakhe afika nakho uyakuthanda. Akaze ngithathe njengengane yakhe.
ngagcina ukukhuluma naye mina uma eseshonile akaza sasho vu akaza athi vu ngaphandle ukuthi mesikhuluma sasithukana kusuka ngekhadi kodwa uthi ubaba mina kuyimanje oba ngithi ubavukani uvukani nangibizi ngobaba uvukani angimbizi nje ngobaba uvukani kumina ingenza ngingabi nawo amagama le ngoba sesike sahlangabezana nezinto ezikanjena esikhathini esedlule azibi izinhle futhi ayiphethi kahle abanye bazo abasibizi ukuthi sizoyibona sizizwa ngoba sesizwela ngaphandle ibhlungu lento ngoba uSteteleka akakwazi ukuthathela abantu izinqumo kodwa okwakho kusuke ezozama ukuthi bebonisane phezulu kwezinto ezithile ezimbi mabebonisana ukuba ukuthi kuvunyelwana ngokuthile uSteteleka akakwazi ukukhipha igama elithi wena sibanibani yenza ukuthi wena sibanibani yenza ukuthi akakwazi ukukwenza lokho kodwa ngaso sonke isikhathi uhlezi ukuthi ufisa umuntu nomuntu azibekele ngokohlangothi lwakhe ukuze kuzwakale kungabi bikho umuntu ozobeka ngendlela okungasiyiyo eliqiniso odabeni oluthile so lento engiyibona phakathi kwenu nobabili wena mfowethu Vukani nokwanda inkinga ngoba ayisuki namhlanje and ingasuki namhlanje thina siyiqala namhlanje kodwa yona ijule ngalendlela thina besiyibuka ngayo noma thina esizwa ngayo noma umama ake ngisho njalo ngoba ngendlela yena beyibuka ngayo bengayiboni ukuthi ijule kangaka kodwa manje siyakhombisa ukuthi lempi yene khona iqale vele phambilini uma iqala phambilini beninomuntu oyedwa ongasekho kuyo bephakathi nendawo kwenu enithanda nobabili kodwa ukunithanda kwakhe nina benikhompyutha ukumthanda nobabili ngoba omnye nomunye benyathela omunye isithini ke lento nithe uma engasekho yena phakathi nendawo nathola ithuba lokwazi ukuqwebhana nina ninodwa engekho umuntu ozongena phakathi nendawo kwenu anikhuze iyabonakala ukuthi iqale ngasekho yena iyaqala lapho kwaphoswana ngamagama kwakhona izinto ezinhle eziphumayo until size sifika namhlanje kutheni sekutholakala lento esitholakele nami futhi angikuzwa yabo lento le khulunywa nokwanda zonke lezi zinto ayikhulumayo njobe ebuza ethi ke gogo wabona ngale cha ngibonanga impela nokwanda mhlambe ngangizoma nami kube khona engikhulumayo ngesikhathi kukhulunywa la kukhona ugogo bobathathu ngokuthi ngangifocuse la mina kulento eyayenzekile ayikho indaba engiyazi ngalo ngoba ngaze ngamphelezela mina unokwanda impela ngathi hamba sisufika ukuthi nje manje lipupupu angazothola abantu ungene angizokudedela la mabekushiya la uzosala uzogibela amateksi akufanele uhambe la ekhaya ungagezile ngoma wakho wagijima washona ezantsi ke angani ngoba sebeqale ngokukhuluma yini noma mhlawumbe bayakhuluma yena sebuye ezantsi yini angazi angazi okay ngoba ke asazi ukuthi le death certificate iyotholakala kanjani nini hayi death certificate alikho nini angithi kusasa nje ngiyolanda amaphilisi mina yes indlela yami sesiphingo okay nimzwile ubaba ekhuluma yes wathi kanti ayitholakala ngamthetha ukazi uzonginikela lutho ngisho into eyiqiniso ngoba phela ukube yatholakala uyayibona izinto engikhiphela kwezikamaka yebo nokwanda lapho bekumele ngifice mangaba ngiyakaza ngiki ngiyamtshela futhi sengiboshiwe ngiboshela ukuthi imali yakhe ibiphuma indaba ke ikuyena phela nesitifiketi ukuthi ngize ngisithole namhlanje sasikade kwenzekeni okay ngithi uyayibona mina ngiyagibela ke kusasa ngithe unokwanda akanginike akamfaka inamba yakhe athathe eyami ngizoma ngabe uyangena ku WhatsApp ngizongena ku WhatsApp ngishuthi isitifiketi ngisathi ngifuna ukuya la bese ngiyamtshela ukuthi nasi isitifiketi naye kwazi ukwenza ikhophi noma ngenzani ngaso kodwa nje ngizoshutha okay nokuyezwakala ngoba mangihamba nale phone ngizokwenza into ebalekile angihambe ngikhuluma nabantu ku WhatsApp ngiqhamuka sengenza lento lenze njengoba bese liyacima yena usengitholile okay
nokuzwakela eyami ithathe Okay. kuzwakela angazi noma khona usafisa ukusho mhlawumbe ke mangithi ngifuna ukuthi kuwena ke Steterebu naye ukulona njengoba ukuthi awazi ukuthi i-death certificate ingizotholakala nini ubufuna ukubhekaphi. no bengingafuni ukudlula phambili bengilwela le eyokuthi at least naye akabe nayo icopy ye-death certificate kama wakhe Ayo noma ngeke ngabe ikhophi ngoba phela mina ngeke ngizoyenzani mina ngoba mina bengizobe ngimnikeza le ngoba ngimbone eduze i-original bezoyithatha. Angithi nami ngisho lokho ukuthi akabe nakho ukuthile ngoba uma wakhe uyohamba hambe kube nezinto ezimdingayo mhlambe ingoba sobe singabonani mina bengizosithola ithathe. Okay. Nanokuthi ke ngifuna ngicela ukuthi nokwanda ngiyakuzwa sisi ubuhlungu busenhlizweni yakho abuncane ukhulu kakhulu nami ngishawa uvalo kalolu daba maselimi kanje kodwa ngiyacela mntanami ngiyacela akukho kunye ngophinde ngicele kuwena uma ngicela lokhu ukuthi ngicela bandla siphethe le ndaba bese uyasho ukuthi gogo ngigweba kanje uye ukuthi awugwebi mina uye ukuthi angimene engonile ukuthi gogo ngigweba kanje isekude ukuthi uNkulunkulu angithathe lesi sigwebo ongangigweba ngaso nasithatha ngiyacela nokwanda uyabona lo mfana uyafika lo mfana usanda ukubuya esibhedlela adelele eKing Edward uyafika akaqedile ngisho izinyanga ezimbili la ekhaya thatha la ekhaya esethelwe nje waye eKing Edward wafike wahlala naye inyanga ayihlale khona usahamba ngamadate elanda lamaphilisi ufakazi nazi incwadi la nangale ukuthi unamadate mntanami ukuthi ungengikhalise yini ukuthi gogo utshele nento nengane ohamba nayo nobhutomina abahamba nawe uthi ugogo ngithi isigwebo into ethize ngoba usalashwa lo mntwana angimvikeli ekuthenini ayohlala lapho ofisa ukuthi abe khona ngoba mhlawumbe indlela ozoxola ngayo kodwa lithi lami mntanami uxolo olusejele ngoxolo lokuthi sixoxe sibonisane ukuthi isigwebo sami singaka ngimgweba into engaka ngoba laphana uyohlala kodwa awuzokuthola mhlambe obungase ukuthole ngelinye ilanga ngicela isigwebo nje mina kuwena mntanami ngiyasicela noma ngake ngakuphoxa nangelinye ilanga kodwa ngiyacela ungixolele namhlanje ungiphi isigwebo. Yabona mokhuluma mhlawumbe ngokona mina gogo yabona uzwelo njengamanje uzwelo mina anginalo ngale ndaba lesikhuluma la mhlambe nginalo kwezinye izinto ngale ndaba esikhuluma la anginalo uzwelo ngoba nawe gogo mamkhizi enhlizweni yami khona into engikubambele yona ukuthi bengingazile vele ngawe bengise ngovukana kodwa enhlizweni yami kunento engikubambele yona angifuni ukuyifihla ngavele sesikuthinte konke kunento engikubambele yona mhlazana ungafuni ngivulela uMy Boxing ushaya phansi ngonyawo ngaze ngavulela ubaba la ekhaya emkhulu wathi ngeke sengihamba qoqa ingane zami siyogibela emotweni ngizongcwaba ba uma ngikaze ngimbone esibhedlela ngaze emvashele wangavumelekile ngangikhulela ngizongcwaba uma mokhumbula hle ingane yami enenyanga eyodwa
wathi ngekazavulwe. Cha, Wathi ngekazavulwe. lalithe mama. Ngicela ungidinda gogo ngitetelile. Kwathi ngoba sengihamba, sengikhombisa ngiyahamba, sengiqoqa ingane zami ngithi bengizongcwaba bani. Ngeke ngifike mina uma ukumgcina kwami sasiphelezelana esibhedlela. Sekuyaba sengizongcwaba into embozekile angiboni phakathi singcwaba uma ngathi angiyahamba. Ngoba ngifuna ukumbona okugcina. Mina uma ngigcine ezimele ngeenyawo. So ngicela ukumbona ke sele okugcina. Wathi cha, ngaze ngavulelwa ubaba la ekhaya. So leyo nto leyo iyisilonda kimi. Mangithi uzwelo nesigwebo sesicelayo anginaso. Kokho nina nangikhombisa nikaze ningithande mina la ekhaya. Mina ngizodlula kuleyo into. Mina ngizoxolisa kodwa kwakuthiwe la ekhaya akazobonwa. Kusho bani nanogogo ugogo uma wakho ngoba ugulile. Sasimi kanjalo nje into. Kwangaba khona ocabangayo ukuthi wena uzofika ufuna ukumbona uma uyabheka wabona wena wedwa. Akazange abone. Ngoba ungafuni. Ngithi mina kwakuthiwe kwakusho la ekhaya kwakuyisivumelanisa la ekhaya. Yes, ukuthi ngoba ugulile ngisho ukuma wakhe imba sake kwakhuluma naye wathi cha ulungile angabona ngoba ugulile. Yena wayesho ngoba vele naye wayikamboneke njengami. Ngiyaxolisa ke lapho sisi. Wenze wrong ukuthi ubambe isikhathi eside kangaka. Ngibambile futhi namanje ngibambile ngoba yangihlukumeza. Inkulumo phela yayikhulumeke ngalelo langa wagcina futhi waba khona umkhulu wakuvulela. Ngiyaxolisa mina. Ngiyaxolisa. Phezulu kwalokho gogo ukuza kwami la njengoba ngiphinda ngisho namanje angizile kahle kuwena kodwa bekungukuthi bekuzongijabulisa ukuthi masikhuluma ngesitifiketi sokushona uvule ifile ukhiphe isitifiketi. Mina nginolwazi lokuthi wena gogo uhola abantu abangasekho. So lokho ukuthi isitifiketi sama asiphumi kugcwalisa ulwazi enginalo ukuthi vele uhola abantu abangasekho emhlabeni. Thatha nazi inamba zami uhambe uyophompa lapho ubone ubani ongasekho. Ubani ongasekho, ubani wakwangishonela mina la ekhaya. Ngizoze ngiholela abantu abangasekho. Muzosho njalo ethi wayiqala ngokushonelwa ngoba la ekhaya ithune likhona lekhaya nje lokuqala la. Angazi noma abantu bakhe, abantu bakwa indaba bakhuluma ngesitifiketi sokuzala, sokushona akukho. Ngithe ngiyakufonela uphambuka. Ngahlala uphambuka waphendula ngendlela aphenduke ngakho. Abantu ke engabangcwaba ngibathatha khona ngabathatha. Engikhumbula futhi ukuthi ubungasenalo ulwazi kahle ukuthi sagcina singabanga khona. Yes, nango uphambuka ethi ebuza mina ngithi cha ukazi uzunginike. Sengiyaboshwa ke manje. Ngiboshwa ngesizathu esithize ngenzelani? Asheshise lesi certificate. Ezwe futhi uthi ngiyaboshwa. Uyabona? Yebo. Angiyazi lento esho hayi kodwa kulungile ntombi. Kulungile ngani yami. Sengisho ukuthi kulungile lolo lwazi lwakho nalo. Nginike uzwelo anginalo ngoba lo kade ngikuzela ngithi uzofika ngikutholanga. So angikwazi nganihawukela mina ngingagculisekile. Noma ugculiseka makuphuma isitifiketi. Awu manje sikophambuka sikuphi kodwa makade afihla. Isivaliwe ke nithi impesheni ayisezuphuma usuyivalile impesheni kamama. Ngivalile. Ngeke sayithola nobhuti noma vele ke sisebenzisekile ngalendlela esebenziseke ngayo. Ayisekho into esingenzeka ukuthi ezophinda kulimaze kakhulu kudlula lokho kulimala ukulimele because vele usuculisekile ngokuthi uyivalile ngeke sayithola. Engicabanga ukuthi ke ayisekho into engakukhathaza ngoba usuyithathile le impesheni nayo ubona uthi kube ngasenalo ulwazi lokuthi iyaphuma ubayazi ukuthi yena yanqamuka kanti isho ukuthi lo muntu wayinika yena ikhadi ubehleze eyithathela ngokungamtsheli. Angikwazi ke mina ukuphikisa enqumeni ofisa ukuzithatha nokwanda. Angikwazi futhi mina ukulwa nezinto ezizonijabulisa noma ukulwa nokuthi awufuni kwenziwe ukuthula okuthile. Angikwazi ukwenza lokho. Futhi angikwazi ukuvumela noma ngabe yini noma ukuphoqelela noma ngabe yini komunye wenu. Kodwa engicabanga ukuthi yibo abanalo ulwazi kakhulu ukuthi kahle kwenzakalani ilapha
basemakhazini okuyibo enginalento yokuthi ngangcono kube ngibona bona ngibabuza ukuthi ngoba isidumbu sivumelekile ukuphuma ngaphandle kwe-death certificate ingakho-ke bengibuza nenza isikhathi kanjani ukuthi kube isikhathi siyavuma ukuthi bona bakavali cha mina angisaphi bengizohamba nje kahle nani nisingene futhi nabo ngibe ogqutshwayo nje vele ngoba sengonile vele babone ukuthi vele ngonile yini indaba sihlale kubona uze kube manje ibe imali yabo mina mangayikhokhanga bayayibala ababalingani 2000 loyo N1 kuze kube manje isitifiketi singekho kumina bathi mina ngenze njani noma vele bangidayisela ijele bengizobuza bona kube kuse bengizohamba nayo ya usisifikele ithi kade silahleka watheni la awu bese ngasaboni nowa hayi bengaboni impela namhlanje kade silahleka nomgwaqo-ke ububuye ungabi muhle ngoba linethile hayi uyabheda kakhulu wena umgwaqo uyabheda futhi uma ungawujwayele awushayelisi kahle angazi bhuti wami angazi mina ngingafisa ukufunza umuntu amagama kodwa angazi noma mhlambe kukhona ofisa ukuphawula noma ofisa ukudlulisa kunokwanda ngoba mina angeke ngize ngiqama mangithi nginenkinga nawe noma mhlambe nginenkinga mina okwami kusekuzo ukulalela udaba lulungiseke angazi mfowethu noma kukhona ubungakusho kuyena nanoma ebukhombisa yena ukuthi ongakusho njengamanje akulula ukuthi akuzwe but mina ngibe nalento ukuthi umuntu kuye kube ngcono ukuthi umtshele nanoma ngabe ukhombisa ukuthi yena ngeke azazwe kodwa engikwazi ukuthi nanoma umuntu engasekho uyakwazi ukubuyekeza inkulumo ekade ishiwo umunye umuntu so ngaphambi kokuba sihambe angazi noma mhlambe kukhona yini ubungafisa ukudlulisa kuyena esekhulumile yena ngalendlela akhulume ngayo ukuthi ulimale kangakanani and into yeni iqale kuphi yazi yafika kuphi esekuchaze konke ngoba isizathu besenza ukuthi ngithule lethe sokuthi ngayithu umuntu mekubizile womiyeka ikhiphi into engaphakathi ngoba ekugcineni uyobona engathi umbambile ukuthi yes ombambile ukuthi azokhululeka kusho ukuthi ubekade vele efisa ukuthi akhululeke so awakho ukugcina kwethu angazi ukuthi ubungathini nokwanda mfowethu cela ungixolele ngaxolisa kungekho futhi engakushintsha manje ngingakwenza ukuthi ubhode manje ungixoleleni kwakho kodwa ngikuxola ngicela wena ngaxolisa awunalo ukuxolela ngiyamuzwa impela kodwa anginalo ukuxolela kodwa at least yena usekushila ngithi hayi angifica amafoni othi akashongo nje mina kuyafana kufana ukuthi uthulile fana ukuthi awushongo lutho nje anginalo ukuxolela lakho soze ngaxolela ngaphandle ukuthi mina kudinga uboshiwe mina ngidinga uboshiwe nje ubopha nje ubopha nje ngisho singathini ngizobopha nje kodwa kulungile asibalekeni isikhathi asisekho ngakuthina asizame ukubaleka siyabonga kakhulu indlela esimukele ngayo akuvamisile ukuthi masifike emzini abantu basamukele kanje kwesinye isikhathi kuye kususa umsindo bengasamukeli kwesinye isikhathi ke kube yikho ukuthi imoya yabo iphakama ngalendlela yokuthi akukhulumeki kodwa nje siyabonga kakhulu indlela enisamukele ngaso sisaqhamuka eminyango siyabonga nje mama kakhulu kuwena nisuka kuphi nina khona komlaza yeah okay yes siyabonga khona la sabonakala sewangisho iy'ngodo kwangenwa la kulaba phezulu ahlala ngicela size ngapha kodwa kusangeneki-ke awufeni sangena la ulana nje leli hlathi leli sasingena la ukushutha nani la uthi usababaza inkinga kanti usazodibana nenkulu phambili
nibonile ke mbukeli lapho ngasekhaya beyibikela udaba labo kabanzi namhlanje besambeni nokwanda sisuka eThekwini wathi unokwanda ngithathe esitetelegu sambe siye eMbumbulu ngifuna ukuyokhuluma no stepfather wami uVukani ngoba ngithola ukuthi uma wami owashona ngo-2021 ngo-August usayihola imali yakhe yempesheni noma imali yakhe esibonelelo sikahulumeni ngoba sithola ukuthi ube umuntu ophila ne-disability so ubehola leyo mali esaphila. Inkinga enkulu ke esifike sayithola lapha ukuthi kwa death certificate ayikho kulowa muzi bazenze ngathi bangabantu abakuqalayo lokho noma bangasakukhumbula ukuthi bayithola. Umbuzo omkhulu uthi saphuma kanjani isidumbu somuntu emakhazeni ngaphandle kwe death certificate? Uma sithi siyalandelela bona icala baliphose Home Affairs noma baliphose emakhazeni laba bekade bebeke khona umzimba. One into yokuqala esonisa kakhulu ukuthi umama ezala kaMakanokwanda wavulela uMakanokwanda umshwayilense wamvulela wona waqeda lapho wathi unenyanga ezintathu ukhona noma usuvuthiwe uMakanokwanda washona. Ithini leyo nto kuwe? Uzwani wena noma ucabangani wena umuzi isigameko esikhulu kangaka nanokuthi uthe seshonile bakulwela ukuthi ikhadi lakhe lomholo alingasali ngasemalungeni omndeni wakhe? Okuwesi kakhulu ukuthi nasemshadweni wabo lo bathi bawushada akukho kuthana kwenziwa ukunalokho bahamba bayobhala enkantolo. Inkinga kakhulu lento eyenziwa yithi kakhulu bantu besifazane ngoba yithi esisuka emakithi ngenxa yothando bese senza izinto ezingama shortcut ukuze sizokwazi ukuba happy kulobo budlelwane. Manje inkinga ekhona ileyo ukuthi umama akasekho ukuyiphendulela ngeinqumo zakhe ayithatha yena zasebenzela yena. Inkinga enkulu ukuthi leminyaka emide emngaka unokwanda usekuthola manje ukuthi uma wakho uyahola bona masifika sithola ukuthi kwalona lelo khadi alisahlali kubabongani noma alisahlali kumyeni wakhe selihlala komunye umuntu ngesimo sokuthi wayemqoleta uthi lahamba ngo-August esingenalo iqiniso noma kuyikhona noma kukho. Bantu basemakhaya ke uma kunje kusuke sekuthiwa umthetho kumele udlale indima yawo. Unokwanda sizokwenza sure ukuthi siyamphelekezela ahamba yolivula leli cala njengoba wayeseqalile ukwenza affidavit emaphoyiseni. Uma ukuthi uyaqala ungena kuStetelegu Media chofoza subscribe ngaso sonke isikhathi ukuze masiphaka siStetelegu Media sikwazi ukuthi ube ngowokuqala ukudla kanye nathi. Uya lapha ku Facebook ukuze ngaso sonke isikhathi makwenziwa ama-updates ngeStetelegu Media ukwazi ukubona ufike usearch ipage Stetelegu Media ulifollowe ube kanye nathi nakhona ku-TikTok ngikhona ngiyatholakala uStetelegu nakanjani ayigeji sikwenzile namhlanje kunokwanda ngodaba lwakhe noVukani kwenzeka sisengakwenza futhi nakuwe nomndeni wakho okwakho ukuthi ushayile le number elangezansi ukuze ukwazi ukusizakala. Okwesibili sihleli nje asisebenzi yingoba abantu base-KZN okushutheni sizakele nonke sesingahamba sibuyele kwezinye indawo njengoba sihlela ukuya eGoli siyobasiza khona ngoba anisasinikeza umsebenzi wokuthi sikwazi ukunisiza. Mina Stetelegu intokazi yakwaNdlovu ngisho njalo namhlanje ngithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.